Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane ukhonjwa ke ngenjumbane ke lo ngumdidiyeli wamabutho kwaMandlakazi ngaphansi kwenkosi ke lapha ke yakwaMandlakazi umnumzana uphakela umthakathi umntaka Manximalo ukhonjwa ngenjumbane ekuthenini ke uyena uXovu Nongoma uye kubalwa ke yena kanjalo njeke nomhlongo ongaphansi kwasemathini kuthiwa ke baxova kuNongoma ngenhloso yokuthi efuna kuzuza abathile lokhu ke kuvele ngalesikhathi kunomhlangano obukade kusesigodlweni emashobeni enyakatho kwenesifundazwe saKwaZulu Natal ngaphesheya kwemfula eNkunzane mawubheka uPhongolo lapho kuvele khona ukuthi ke laba ke bobabili kanjalo ke nomunye ke othiwa ke nguZondo nabo ke bathathwa njengabantu okuthiwa ke baxova ke idolobha noma kumkhandlo kwaNongoma indawo yakwaNongoma bayixova ekuthenini ke bafuna ke njeke lapha ke bakethi ke kuzuze kabathile bathi ke yonke lento ke bayenza nje ke babizwe ngeproject bebizwa ke yilowo ke njeke lapha kobizwa ke ngoNyandeni okukhona ke lapha ngaphakathi ke emabuthweni uNyandeni uthe ke laba ke bayiproject yakwaMinyamanzi lento kabayenzayo bayenza nje ngenxa ukuthi ke bayiproject nangu ikhuluma ezikhulumela yena ngomlomo wakhe inkinga ekhona kwaNongoma uthe uNongoma usenkingeni yokuxovwa ngenhloso yokuyizuzisa abathile Nongoma njengoba sikhuluma nje unenkinga kaphakela umthakathi abandabandaba uhambe esho noma yini uNongoma njengoba sikhuluma nje unenkinga kananga uZondo owenza noma yini uNongoma njengoba sikhuluma nje unenkinga kaMhlongo ematheni kodwa bonke laba bantu njengoba benza lokho abazenzeli bayiproject kaMntwana kwaMinya ukuxova yonke lempi engonyama uphakela umthakathi usethembise ukuthi ke uyabuya uzogeqa amagula uthi kumasikahle uNyandeni babe naye hostela ke la kwaMashu ngeminyaka ke yale kubo 2010 kuyemuva uthi ke lona ngumxovu omdala washiya ke exovile kwaMashu hostela waze ke wamosha nansi video yaphakela umthakathi ethembisa ukuthi ke uyabuya njeke lapha ke uzokhuluma kabanzi ngoNyandeni ngokusho kwakhe uphakela umthakathi uthi ke cha uyabuya impela futhi kuzogeqa amagula ngaye ke lapha ke njeke lapha ke ubaba ke uNyandeni lo njeke lapha ke osefezile ukuthi ke uphakela umthakathi uyaxova bafeza ukuthi uphakela umthakathi uthatha uNongoma uyawuxova njengoflower ngoba kufanele kuzuze abathile ngokusho kukababa uNyandeni esikoleni lona oyibiza ngomdidiyeli obiza abantu beqembu lakhe abaqoqele ndawonye ebese eyokhuluma ngegama lami ethi mina ngiXovu Nongoma lindelani video ngeke nginifundise ukuthi kwaMashu kwenzakani ngo2006 kuya ku2010 beze bebaleka bebuya la emakhaya ngoba abazona insizwa abakwazi ukumela into awukwazi ukubiza abantu bizwa abantu umhlaba wonke ushiya umuntu ommangalelayo mawummangalela umuntu ummangalela kumuntu waseMpumalanga usukuthi umuntu waseMpumalanga umangalela umuntu wakwaNongoma wena ungakwaNongoma umangalela umuntu waseMpumalanga umthakathini yekani ukugcogcoma namaqembu epolitiki ngoba nihambe nifuna ukuzenza nibe right yonke indawo ayizonke icaba